Isigcawu seshumi nantathu sencwadi esibhalelwe uLungisani Mavundla esihloko sithi unyaka wesethembiso season 3. Kuthulekile lapha egumbini lasesibhedlela. Sekuzwa ngemsindo yo-ova kuyo ukuqitiza amazwi odokotela bebizana ngokwehlukana kwamawodi. Ubutititi nobutututu odongeni kulenga imishini ebhanyaza imigqa yemibala eluhlaza ephuzi kanjalo nebomvu. Uzolile uhlezi ngezinqa empedeni kanti eceleni kwawo upheli ohleli esihlalweni seyivakashi. Bayancokola futhi kuyezwakala nje ukuthi kuningi abakwedlulisayo nabakulibalayo engxoxweni yabo. Upheli emphulule inwele. Ngiyabonga kakhulu nje ngokungamukela ungangazi kodwa ukufumane kokulungela ukuba ngibe ingxenye yempilo zakhela nozikhethela yona namazwi akhe. Ambuke ngamehla nenhlansi yokumkhonza okukhulu. Omunye umuntu wesifazane ubengazizwa sengazi ukuthi usephoqa amandla ngalokho. Kodwa ukhombisa ukuzethemba okukhulu ngesikhathi uvula inhliziyo ungemukela njengomngane wenu nobabili namazwi akhe. Hayi, kanti-ke esikhathini esiningi into engelula njengoba usho nje phele. Kodwa-ke ibe lula uma umazi umuntu wakho. Umazwi wakhe pheli ulolu hlobo lomuntu wesilisa olungatholakali kalula. Uhlobo lwaziyo ukuthi umcebo nokunotha komuntu kusenhlizweni yakhe nasemoyeni okhululwa ukwazi ukuthi unakho konke okuwenza wethabe. Mina nomazwi wakhe sakhethana njengabazogcwalisa isele ezakhe kangesikhathi esisakhula. Kanti ngiyayiqhenya ukwazi ukuthi ezikhathini zonke zokweswela kwethu omunye ubebalekela komunye ngelokhu yofuna umpheme uphephela. Sisuka kude nomazwi wakhe phela. Ngiyazi zo. Lokhu ngaqale ngakuzwa umazwi wakhe sengixoxela nje nawe nobuhlobo benu. Ngabuthanda, ngabona buuhlobo olungasatholakali noseluyivela kancane emphakathini yethu ikakhulukazi kuthina nje. Engxoxweni yethu umazwi wakhe wayezwakala ekhuluma nje ukuthi inhliziyo yakhe isele kuwo. Ngokuqhubeka ngimlalela ngafisa sengazuthi ngabe benguwena. Enganakile wangenza ngafisa ukuthokozela uhlobo lothando ayeliveza njengolwaligcinelwe wena. Akhinqa amathe upheli akhwehlele. Angilingabazi uthando umazwi wakhe angithande ngalo pheli kusukela ngonyaka wokuqala sathandana. Ukuthandana kwami naye kungifundise izahluko eziningi ngempilo. Ngithe ngiyintombazana ukuthandana kwami nomazwi wakhe kwangenyusela kowesifazana onomqondo okhulile ukuthi angahlonyekiswa abafana nje abathathwa ukuma kwami. Uthando lwami nomazwi wakhe pheli lwenyuka lwedlulele esigabeni la bengimthandela isigubo nokuma kwakhe. Kodwa luye lwafinyelela la okuthe ngimbone umfana. Kodwa ngenxa yamaphupho akhe ngathanda indoda ebikhula ngaphakathi kwakhe yenza izethembiso zomuzi wekusasa elizayo. Siqale simfilibe isithembiso sekusasa besilakha. Kodwa ngokuhamba ndawonye endleleni siye ngokuya siqhama ngesikhathi mina naye sinamathelana ngaphezulu kokuba senza kwimindeni nezalwane zethu. Ngimthandile lo mfana phela kanti anginawo ngisho nomcabango womunye ongathatha indawo yakhe kule yami inhliziyo. Ngiyalazi uthando lwenu. Ngiyalazi lolo thando okhuluma ngalo zona. Ngiliqonda kahle. Mina ngiyasazi isimo sokuthi uma ucabanga ngomuntu omthandayo, umqondo wakho uvela ugcwaliswe ngesithombe somuntu oyedwa. Uzuthi noma ufisa ukusikhipha, mhlawumbe ngenxa yezathu ezithile isithombe salowo muntu. Kungavumi ngenxa yobumnandi bomuzwa ozwa ngokuba naye nje. Ngisho ngabe kuthiwa usemqondweni wakho. Bakhona abanye abafana la ngaphandle. Uhlobo ukuthi ngesikhathi iningi lontanga yabo liwa livuka lifuna ingubo zama-labels enani alishisiwe ukuze badlisele ogageni imbangi zabo. Lona luze nje luyiwinela inhliziyo yentokazi ngebhlukwe nehembe elidabukile. Bakhona abantu abahle la emhlabeni zolile. Uhlobo lwabafana olusawubambe alwa ngawudedela umyalelo wabazali wokwazisa indlela eyiyo yokwenza. Abafana bathi noma beyithola bephakathi kwamantombazana abathandayo bona bawayeke ngoba bazi uhlobo lwamantombazana abafanele.
ukhuluma nje uqolozela esikhaleni uphele futhi kuyabonakala nje ukuthi ukude ngemicabango uyambona lo muntu akhuluma ngaye athule nje naye uZolile kubonakala ukuthi imbeka kwenye indawo lenkulumo ngesikade athathise bakhona yize noma sebeyivela kancane abafana okuye ukuthi uma usumtholile ungabusafuna ukumdedela uqinisile zo emngene emlonyeni ungabusafuna ukumdedela ngisho noma wazi ukuthi ukuqhubeka nokuhlala naye kuyiphutha uhlobo lomfana oyufise sengazuthi ngabe wahlangana nawe kuqala ngoba uhlobo olufanele ukuthwalisa amaphupho akho kudlula ingelosi makhathaleni aqhubeke kuphela Zolile ngithule nje ngibhekile ngiyalibona usizo lisebusweni bukamazwi wakhe njengoba kusengazuthi amaphupho ayashabalala akakwazi ngisho nokukhuluma kuye kunzima ngisho nokubhekana nje nokuba nokubi kusasa okungaba umphumela wokuzokwenzeka namhlanje ngisho ebusuku lele uthukizanya uyambona ukuthi udliwa yinto kuye ngaphakathi Zolile umazwi wakho uhlobo lomuntu osheshayo kuzwela odlekayo uma isimo siba ngaphezulu kwamandla ingozi kwehlele yenza libone seliphelile kusasa lelo bheka ngoba akasafuni kwabuyela esikoleni athula uZolile abheke phansi Zolile umazwi wakhe uthi ayiseka asayifundelayo uma kanti alisekho leli kusasa ebenilibona ikusasa la wena naye beniyobe nifundile nisizana ngokwezimali nithokozela uthando lwenu nazi ukuthi alinayinselelo zokuncikana ngokwezezimali komunye kodwa nje ninethezekile emzini yenu nikhulisa abantwana benu njalo mangimbheke wohloka phambi kwami iba buhlungu inhliziyo yami ngifisa indlela yokumsiza kodwa kungelula ngaphandle kosizo lwakho zonke uphele ebheka uZolile emehlweni usizo lami kanjani phela usizo wenza isethembiso kimzo isethembiso sokuthi uzoyiqinisa phambi kamazwi wakhe usukume ulwe utabalase ubuyele kowesifazana akuthanda uyena owesifazana ofune ukutibila ethatha igxathu negxathu azafinyelela amaphusheni akhe usawakhumbula ngithi amaphupho Zolile ngisawakhumbula phela empeleni amaphupho ethu sobabili amaphupho okufunda siqede isikole amaphupho okushada sakhumuzi amaphupho okuzalela nabantwana selule igceke lomuzi waKaNtuli yes Zolile amaphupho okubambana ningadedelani naphakathi kwemimoya yevunguvungu zemimoya kaSathane nabantu abangena phakathi kwenu ngenhloso yokona into enhle nayo amaphupho Zolile nezethembiso zokumisana nesikane nala omunye sefuna ukunikezela ngenxa yobunzima bempilo kudala umazwi wakhe kodwa avuswa wena ngamazwi okumkhumbuza ngekusasa elisandlalele nawe kudala ugigeka ubanjwe umazwi ngamagama afanayo kodwa njengoba uyile njengamanje kusengazuthi niwe nobabili nomazwi wakhe futhi sengazuthi uyena wekakhulu uma kungaqhubeka ngalendlela nginovalo lwezethembiso namaphupho azoshabalala niwabhekile nje futhi ingekho into enizoyenza senze njani phela senze njani kuthathwe konke obekuyidwala ebesakhele kulona yebo kuthathiwe akunini enikezele ngakho iyodwa kuphela into ethathiwe lazo ukuyiqatha nokuyiqhanya kwakho uma kubuntombi bakho kusho ukuthi ngabe phela omama bethu bahlale bekhala imihla namalanga ngoba ubuntombi babo buhamba njalo nje uma beyohlangana nobaba bethu lapha Zolile kuthathwe ubuwena osangakwazi ukubuyisa ngokuthatha isinqumo nje esizobuyisa amandla akho sithini isinqumo phela sizocela basekhaya bakukhulula vele umazwi wakhe sebeyamthemba kini ukuthi angakuthatha ayokubheka akuhlenge eThekwini ngesikhathi welulama futhi uqhubeka nezifundo zakho Zolile
for the sake kamazwi akhe ngiyimisele ngokwenza konke okusemandleni ukuthi ubuyele kuzolile omdala engimaziyo, even if it means exhausting my medical aid allowance. Wena kuphela umuntu okwazi ukubuyisela umazwi wakhe kulo muntu wesilisa onentshisekelo esikhulume ngayo. I promise you ngeke uludlo lubabayo ngikhona. Lena-ke kusengeminye yemizamo yami yokubonisa ukuthi angiqonde lutho olubi ebuhlutsheni benu. Phela ithini inkokhelo yakho kukho konke lokhu? Zwelile, ngiyalwazi uvalo lakho. Ngicela sike sime ngalo kwamanje and concentrate ekuthenini udlule kulesi sigaba, usinde wephulwe otweni olungakubishisa impilo yakho yonke.